Kunabantu abathi mabesuka emakhaya basuka bahamba baphikelela kwezinye indawo ngesizathu sokuthi bafuna ukozama impilo, bafuna imisebenzi, abanye bayafunda njalo njalo. Kodwa iphutha abalenza abazange bababikele abazali babo, babikela abazali ababazalayo. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene sento, amafasha bahlosile bathi usokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungaye seduwe. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha sishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekelelo umfoka mbanjwa. Umshana wako ufuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo. Igaba elimabanga likaThumbula Tshata kapheshe opheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonja. Kanti ke insizwa zimbiza ngonduna kaNdaba uNtombisa amncumela insizwa ziyamkhomba. Isibonelo sincane saphuma ehlathini ekseni ngovisa sivuthulwa ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engabhana kancane esontweni. Ugxamgxamu usathe kankane lakha lathi ngihamba ngitheselo sithe lathi ngaha. Umjabulelo kumamatheka komngakhe ngoba njalo nomamatheka kuthi faca bathi nqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Uphunge elimnandi lesinto elizwakala njalo umeke waqala wavula umlomo. Angimbingelele bane wethu nabana wethu, bodade wethu, bomama bami, bobaba bami, bomkhulu bami, bogogo bami. Angibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel, ngiyacela abafowethu ukuthi usubscribe. Kule channel sifundisana izinto ezithinta isintu sethu thina njengabantu abamfisholo. Sike sixoxelane nje ezinye zezinto ezijulile ngokwesintu sethu ngoba kuyenzeka abafowethu uthola ukuthi kukhona izinto ezithile othola ukuthi asizinakile kanti zibalekile ngokwesintu sethu. Ngiyacela ke nawe ungaka-subscribe ukuthi usubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV wenzela ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ikwazi ukuthi ifike kuwena isashisa, ifike kuwena ngesikhathi. Ungaboni umfanekiso oqoshiwe sawufaka ngonyaka ophelile uzitshela ukuthi musha wena kanti sawufaka ngonyaka ophelile. Kodwa mawusubscribeile nanoma ngabe yinini uma sowufaka umfanekiso oqoshiwe umusha uzowuthola nawe umusha ngeke usalele emuva ngoba kwesinye isikhathi izinkulumo zethu kuyenzeka sihambisane uthola ukuthi sizokhuluma ngenye inkulumo mhlambe edlule sizothinta into esiyithinte kwenye inkulumo kufanele ke nawe ukuthi ke njenganombukelo weMpunga Yesintu TV usalele emuva. Unyaka ke bafowethu uqalile. Wonke umuntu unyaka mawuqala usuke nezifiso afisa ukuzenza. Nami nje ngiyimpunga yesintu nginezinto engizifisayo njenganempunga yesintu ukuthi njengoba unyaka uqalile kuzofanele ukuthi uthi uphela lo nyaka ukuthi nokuthi sengikwenzile. Wonke umuntu ke unezinto azihlelile nafisa ukuthi azenze ngaso sonke isikhathi unyaka mawuqala okanye unyaka mawuhamba. Ngonyaka ophelile ke bafowethu unyaka sowuphethile. Masuphethe unyaka kwabanye uhambe kahle kwabanye uhambanga kahle. Kwabanye ke nje vele nje akaze khambe kahle. Izinto zilonke zidonsa kanzima. Okuyinto ebalekile ke bafowethu nodadewethu ukuthi sibuke ukuthi yini eyenza ukuthi impilo ibe nzima. Yini eyenza ukuthi izinto zibe nzima kodwa kwabanye abantu uthola ukuthi izinto zilula. Angizungena ke ngigxinde lapho. La ngifisa ukuya khona ngifisa ukuye ekutheni njengoba unyaka bafowethu nodadewethu usuqalile. Sinezinto esizifisayo. Sinezinto esihlelile ukuthi sizenze. Omunye umuntu wahlela ngonyaka ophelile izinto zangenzeka. Waxakeka ukuthi ngihluleke kanjani ukwakha ekubeni kade ngihlela ukwakha imali ikhona. Imali ngavele ngayisebenzisa kwezinye izinto. Ngihluleke kanjani uko-register esikhungweni semfundo ephakeme ngiqhubha izifundo zami ekubeni imali kade ikhona kodwa ngaphazamiseka. Ngihluleke kanjani ukuthola umsebenzi. Yindaba ngingazange kuvuma ukuthi umsebenzi ngiwuthole. Naku la sikhona bafowethu.
ukuthi njengoba nje izinto sizoziqala kufanele sibheke ukuthi lezo zinto uma sizozenza ngayiphi indlela. Kunomfanekiso oqoshiwe ngufakile la ukuthi umuntu nomuntu meqala esuka ekhaya kubalekile ukuthi abike ngaphambi kokuba nje aqale konke ukwenza athi ufisa ukwenza, noma ngaze kuthiwe umuntu othandazayo okholelwe emthandazweni, kodwa kubalekile eqala ukuthi uqale ekhaya ngoba yonke into iqala ekhaya. Ngisho inkolo ayilutho ngaphandle kwekhaya. Ifana neze uma kuukuthi wena kini izinto ngeke uzuzenze kodwa uzojaha ukuya esontweni, izinto ngeke zize zenzeke. Mayifika impunga yesintu ithi kunomuntu okathatha isinqumo sokuthi yena uyahamba manje uyozama impilo mhlambe edolobheni, ahambe ngokungeyona imvumo yabazali bakhe. Kunabantu othola ukuthi bahamba besuka emakhaya abazalwa kuwona baphikelela kwezinye indawo ngenhloso yokufuna umsebenzi noma ngenhloso yokozama impilo, kodwa bangababikela abazali babo, babikela abazali ababazalayo. Akiphinde kunabantu abathi mabesuka emakhaya basuka bahamba baphikelela kwezinye indawo ngesizathu sokuthi bafuna ukozama impilo, bafuna imisebenzi, abanye bayafunda njalo njalo, kodwa iphutha abalenza abazange bababikele abazali babo, babikela abazali ababazalayo. Omunye umuntu ngeke kayizwe lento, kodwa kumina njengempunga yesintu kunesizathu esenza ukuthi lento ngiyibeke kanje, ngoba impunga yesintu noma ifika kumina ibeke kanjalo. Ithe kunomuntu othola ukuthi impilo yakhe ibambekile kanti yena wabikela abazali abamzalayo ngokuthi ufuna ukwenza into ethile, wangababikela abazali bakhe. Kunomuntu othola ukuthi umesuka ekhaya uthi umesuka kuthiwe hamba juba bokuchutha phambili, lo muntu vele into zakhe sezibhedile nje, makwathiwa nje hamba juba bokuchutha phambili sezibhedile vele izinto zakho lapho, ngoba ayikho into yakho ezolunga noma ilunga izocikiza ngoba uhamba nesiqalekiso osinikezwe abazali abakuzalayo abakhululekile ngokuthi ube lapho la ukhona. Bakubambela inhliziyo ukuthi lengane lena ihambe ngenkani idlubulundelile, thina njenganabazali bawo singazange size sivumele. Bavele bathi hamba juba bokuchutha phambili, ufike lapha edolobheni la uhambele khona usizi lube ngenhla, usabathe ufuna umsebenzi awutholi. Asimiyeke lo muntu onjalo ngoba vele okwakhe kusobala okwezinqezesele. Ngifuna mina manje ukuthi sibuke umuntu othe mesuka ekhaya wathi baba mama ngiyahamba manje ngiphikelele eThekwini, ngiyacela ningivumele ngofuna umsebenzi. Babe sebevuma abazali bathi hayi mntanami hamba sengathi umsebenzi ungawuthola. Baningi kakhulu abantu uthola ukuthi omunye ufundile waqeda wavalelisa ekhaya wathi baba nawe mama ngicela ukuthi manje ngihambe ngiyeThekwini ngohlala khona ukuze ngikwazi ukuthi ngifuna umsebenzi ngiseduze. Bavuma abazali bathi mntanami hayi hamba mntanami uyohlala lapha kadadewethu, hamba bamzamela ngisho indawo okukhombisa ngokusobala ukuthi bayameseka kulento ayenzayo. Umefika umntwana ahlala unyaka wonke uzuphele akawuthola umsebenzi, kodwa imvume kubazali abamzalayo uyitholile, kodwa into eyenza ukuthi umsebenzi angawutholi ingoba imvume kubazali bakhe akazange azayithola. Namanje mhlawumbe sakudida mbukelo wempunga yesintu TV. Uma impunga yesintu iloba incwadi esihloko sithi indlela yesintu, khona la sithinte khona sajula. Sivezela umzalo osuke ezela ingane ukuthi leyo ngane asuke izela kusiyona yakhe. Wena ungumzali ngoba uyayizala, kodwa umzali wangempela yithongo ekuyilona elakunikeza lengane, lathi yigade lengane, yithongo ekuyilona eliphethe impilo yalengane. Uyabona kini mhla wabuyela emuva waya kini wafika wathi baba mama ngiyacela ningicelela imvume emathongweni lekhaya ukuthi ngihambe ngiye eThekwini, ngiye eGoli, ngiye eKapa lengihlala khona ngofuna umsebenzi. Ningicelele kubona ukuthi ngiyacela ukuphuma njengamanje ngofuna umsebenzi, ningibheke ningigade. Na kanjani umsebenzi uyothola? Asibheje manje. Ubona nje wena uthi wabika wahamba ngokwemvumo yabazali
ingoba wahamba ngokwemvumo yabazali abakuzalayo hayi ngokwemvumo yabazali ekuyibona abakulethe emhlabeni nekuyibona abakudala. Umuntu nomuntu phela bafethu udalwa yithongo. Ababili wesilisa nowesifazane makuhlala ingane okhalweni lapho ihlala ngokuvuma kwabantu abadala bakubo. Umuntu nomuntu ukhiye wakhe ulele ethongweni nakubo. Kunethongo ekuyilona elamlethe emhlabeni limletha ngabantu ababili. Abazali abakuzala ngokwenyama bona basuke bekuzalela ukuthi abakugade, bakubhasope, bakukhalime, bakugcinele wonke amasiko ekufanele ukuthi igcinelwa wona. Obheka ngoba uma abazali bakho bezokwenza izinto ebhedayo, mhlawumbe ngizokwenza isibonelo. Umzali mhlawumbe wena ngane mawukhulelwa, mayimithi ingane angathi mawukhulelwa ngoba umuntu okhulelwa umuntu oshadile, umuntu osuke esinile umfazi, kodwa umuntu ozovele kuhlalisise intombi lo muntu kuthiwa umithi, ngoba ukumitha kwentombi akuyona into ekhuthazwayo. Uma ke manje sizothi intombi ziyakhulelwa kusho ukuthi lapho sikhuthaza amahlazo. Intombi yamitha kuyihlazo ntombazana yakithi. Ukumitha ungalotsholiwe kuyihlazo, ukumitha ulotsholiwe futhi kuyihlazo. Naloko kubalekile ukuthi sikuveze. Yindaba ngithi kuyihlazo noma ulotsholiwe ingoba usuke wenza ihlazo ngoba abazali bakho abakakudonsi ngengane bakunikeze indoda lekuyiyona ekulobolini. Umuntu uvumeleke ukuthi embathe nowesilisa nowesifazane uma sebecacile. Angikho kodwa lapho. Ngenkathi manje ingane iqala imitha bese unina wayo noma uyisa athi ayisikhiphe isisu. Baba necala nakwa kuyibona babagunyazile. Awukwazi ukuthi ingane uthi ayikhiphe isisu ibulale ekubeni ngeyona yakho. Ukuyizala kwakho akusho ukuthi eyakho ethongo. Awukwazi futhi wena mzala ukuthi ingane ingathi izolotshola bese ulelo bolo lela umfana kangayo kolobolo uthi hayi suka la ngifuna mina yami ingane igane. Uzoba necala uyothi mawufika kwelamathongo ufika uboshwe ngoba wena uthatha isinqumo engafanele ukuthi sithathe ngengane ngeyona yakho. Ukhohliwe wena ukuthi le ngane lena ngeyona yakho uyelusile. Umzali woqobo yithongo ekuyilona elaninikeza lengane nayo. Ingakho kubalekile ukuthi wonke umuntu umeqala ephuma ekhaya kubikelwe abazali ekuyibona bona bangempela, hayi abazali laba abakuzala ngokwenyama. Mangikhuluma ngabazali ekuyibona bona bangempela ngikhuluma ngamathongo asekhaya ekuyiwona adala lengane, ekuyiwona akunikeza lengane ukuthi ayibe khona emhlabeni. Ingakho ke impunga yesintu mayifika ithi batshele mfana okuwukuthi uma beqala besuka emakhaya abangagcini ngokuthola imvumo kubazali ababazala ngokwenyama, kodwa bayithola imvumo nakubazali babo bangempela. Manje ukhona umuntu othola ukuthi yena izinto uzikhuluma nomzali omzalayo nje kuphela, athi mama baba ngiyaphuma manje ngiyahamba ngofuna umsebenzi, ngicela isibusiso kunina, bamnike isibusiso bathi umntana wami sengathi konke ngalunga. Kodwa bazali kuyibona bona ithongo lele kuyilona elamdala ngalabantu bobabili, uthola ukuthi lona libikela zisuke zingekho ke izinto ezizolunga uma kuukuthi ithongo lakini ekuyilona lona elukhiye kuwena, ekuyilona umzali wakho woqobo alibikeliwe izinto. Yingakho ke kubalekile ukuthi ungabikeli umzali okuzalayo, bikela umzali wakho wangempela. Ithongo ilona umzali wakho wangempela ngoba ilona elakudala lakuletha. Ithongo lakho alikatisiwe wena, kodwa yilona elakudala ukuthi bakhona, nezinto zakho futhi ziphethwe yilona. Njengoba kwanikezwa abazali bakho kwathiwa abazali gadani nangumntwana, kufanele abazali ukuthi bakugade ngendlela ekuyiyona. Noma wena ufuna izinto okubona uzicela, bona baguqe emsamo bakucelele kumzali wakho wangempela okuyithongo lakhe kuyilona elakwazi ukuthi likudala. Hayi bafowethu, mhlambe le nkulumo ayizwakali kahle, mhlawumbe abaningi yabalahla, kodwa ngiyimpunga yesintu ngalo mfanekiso oqoshiwe bengifuna ukuveza ukuthi bazali ingane sinazo akuzona ezethu, ezabantu abadala. Asingathi ingane mazibikele thina zifuna izinto ezithile kuthina bese thina sijaha ukuguqa sithandaze. Asingajaha ukuthandaza. Ake siqale ngokushisa impepho okuqala okanye sithemeleze ingane sizicelele emsamo, ngoba umsami wona ukhiye akona umthandazo ukhiye. Akufanele phela sikhohlisane.
umsamo iwona ukhiya umthandazo akona ukhiya manje abazali into abavele bayenza ingane mayiphuma ekhaya iyofuna umsebenzi bavele baguqe bathandaza kunokube baguqa bashisa impepho oqala bese kumthandazo ulandele kamuva ngokuseqinisweni umthandazo lo esiwuthole emasontweni uyinto yakamuva kodwa umsamo yona into ehamba phambili ngiyazi ukuthi akuzwakali kahle umthandazo bafowethu awukuze kamuva ulandele ukuthethe emsamo ulandele ukuphahla ulandele ukuthemeleza izinto zethu bafowethu masokwenza kanjalo zokwazi ukuthi zilunge ziqonde njengoba ke mzali ingane yakhe izophuma iyofuna isikole awukubikeleke wena ke abazali bayo bangempela labe kuyibona bakunika ukuthi ingane igade ibhasopo babikele ukuthi nayi ingane iyaphuma iyofuna umsebenzi ngiyacela ukuthi niyikhanyisele ukona konke ingane ezokwenza ukwazi ukuthi kwenzeke njengoba ifisa umsebenzi uthole isikole naso iphinde futhi isithole uma wenze njalo umehluko kwenzeka phezulu kwengane kodwa uma ingane ukuthi indala amasiko awenziwe hey kuba nzima kakhulu phela kubalekile ukuthi amasiko enziwe nawo ngoba lawo masiko nawo ayingcenye yokugada ingane njengoba kwathiwa nje ingane igade wena mzali usukubekele ukuthi ingane uyenzele wonke amasiko ekufanele ukuthi wenze ngoba ithongo lona liphile emoyeni kanti wena uphile enyameni amasiko engane wagcinwe emoyeni agcinwe ngokwasenyameni ingakho ke wena mzali ukuzithongo elikunikezele ingane libone ukuthi le ngane uyigada kahle kufanele ukuthi uyenzele wonke amasiko adingakalayo awucabange nje ingane izobanjwa ubala kuthiwa nje ingane ayibikiwe bambeke ingane ifundile umsebenzi ingawutholi ayibikiwe nje ngembuzo eyodwa ukuthi le ngane usibanibani siyacela niyikhanyisele ngoba phela uyiqambile igama mzali kodwa manje abantu abadala awusababikeli abazali balengane kuyibona bona ukuthi le ngane abathe igade wena usowenze enye into wayethi igama babikele phela ngoba wena mzali umzala umntwana awuyena umzali wayo wangempela kodwa wena ugadisiwe umzali wayo woqobo yithongo ekuyilona elimdalile lomntwana lakunikeza yena lazothi mgadi namhlanje nababukeli bempunga yeSintu TV ngiyafisa ukuthi sonke lento sibe nayo emqondweni okuthi izingane sinazo akuzona ezethu thina sabazali nje abazizalayo kodwa abazali bangempela amathongo ekuyiwona asinikeza zona hayi bafuthu angageqa amagula ngoba ngemuvi incwadi enohlonze indlela yesintu kuyona lenyanga bafowethu ngizonazisa impela nje kuyona lenyanga le uJanuary ngoba inkampani yethu ngonyaka ophelile yabanenkinga eziningi yabisithi ke ngoba isiyavala manje ayikwazanga ukuthi umsebenzi uqede mayibuye nje ngoJanuary nakanjani ngiyacela ke bafowethu nodadewethu ukuthi nizitholele yona lencwadi esihloko sithi indlela yesintu yempunga yesintu ezophuma kuyona lenyanga ngizocela nje nilindele umfanekiso oqoshiwe la ngizabe sengisho khona ukuthi ke nayi siphumile ngofika ngiyiphethe ngesandla bese ke abantu ke bakwazi ukuthi bazithengele yona uma kuukuthi futhi uyafisa ukuthi uyithenge njengamanje ungakwazi ukuthi ushayele kuzona inombolo lezi uyikhokhele kube ukuthi thina esesikweleta wena bakhona ke sebeyiodile kanjalo bayikhokhela sekusele ukuthi nje sibathumelele naphesha kwezilwandle futhi akhona ama-order futhi nakhona esebewenzile ozakwethu nawe futhi uvumelekile ukuthi ulenze zizogibela ibhanoyi zifike eqathatha yazi nami sekungathi ibhanoyi ngangaligibela phesheya nje angisenasi isizungu sakhona ngoba incwadi zami zigcwele emazweni aphesheya kufana nokuthi mina loyo khona kulungile ngiyacela bafuna ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga yeSintu TV bese sithathe le mfanekiso eqoshiwe sidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu ngomathi bafowethu siyimpunga yesintu sihlele ukuthi senze imbizo la sobiza khona bonke ababukeli bempunga yeSintu TV bazohlala nathi sixoxe nabo sibanike ithuba lokubuza eminye yemibuzo ebadidayo siphinde futhi sibaphendule thina sonke siyithimba lempunga yeSintu TV siyacela ke bafowethu ukuthi ke uma sesiziqinisekise zonke izinto indawo sesiyazi ukuthi izoba kweyiphi indawo ngaluphi usuku bese nifike bafowethu nodadewethu kulembizo sizokhuluma sichushisane ngezinto ezithinta isintu sethu ngiyacela ke bafowethu niqhubeke nisubscribe kule channel lethu enkulu Impunga yeSintu TV bese sithi nje impunga
nga. Hey,